Abali setho bare useswe ngathi kule hamura ngapha emuva. Kanti umuntu usebhalansi. Kanti umuntu usebhalansile. Siyalamlastini ngoba lathi siyabe sifuna phela. Yeah, siyabe sifuna ukukhipha yena kungene thina. Ngoba yabona ubhajala wakho uyabona ukuthi uyabhajeta show. Ubhajeta netayini selusikhala. Umbila. Phambi kwe-KFC. Bambisa ithumbu. Sawuba ngomsebenzi. Awuzama utshintsha ofana wakhe. Hayi bambisa. Anytime ngakuchaya abantu. Yazi amaZimbabwe siyachaywa anytime. Mina umZimbabwe uhlala usuku. Mele uhlala uready. Anytime ungangena ku-marathon. Yazi umgaba usiterelisa ngabantu. My daughter found to the sea. Happy Yomuntu wabalelaki. Wabalelaki mpe. Bakufitshana kumithi. Wabalelaki. Lapha umdala awusenkinga. Mawuthi lapha khona sokungapha. Uyasala uphethe ingulungu nje. Umemeza kathi manje. Hayi uNkulunkulu wasizame ebusuku. Uyajabula mfana usidela mnandi. Uchathi umntwana lo uyambona lo engagqokanga wona mfana. Awulelakhe. Phela uzumfazi ekhumula impahla is not easy. Ngitsholo kuwe it's not easy. Ungathola umsebenzi uthi usebenze. Manje umsebenzi awukho ngani. Mawufuna umsebenzi kanti uhlukane nama-officers. Uthola umsebenzi. Esaya. Anana. Siyabe silibulela insawo lapha. Yonke into iyadlula mtshana yonke into. Iyadlula everything. Iyaguga lapha emhlabeni. Time. Wala ngapha kuyaguga. Thole sokuphikisana nawe umnikazi. Wena uyade khona kubheke. Ayikho into engaphela. Ikhona elilodwa. Ngifuna uhleke usigagela ube right. Usuthi mawusigagela somdala kumnandi kanjani. Uyabe ungathi uyethuka ngathi kwenzakala. Through entertainment. Maestro. Baba ngicela ungene phakathi wena. Leskipa sabafazi. Umfazi ulele wena ubaleka leskipa. Nina kungcono mama wenu kungavuka ngomzwangedwa. Uyavibrate nje kubona ukuthi chichi. Akufani lathi amadoda. Okwendoda kungavuka usiye yuvini. Udina useGauton Center. So you have to be strong. You see, bafuna amaphepha. Lama boys asiwasabi. Singahlangana nawe bethi bafuna amaphepha. Stophaeni iphepha sibanikeze. Angisamuntu kadokotela wami ephethe amaphepha. Uyangizwa wena mfana? Attendant baba, ngicela lodwa baba. Anjanga bhuti. Hamba uthenga amakhwinya. Ngokubhulukela kana inje thu. Uyazama mdala wami uyazama mfana. Bana mawujakile hamba. Lapho ngamenywa ngakona ungathaki. Ujake lapho ngabizwanga khona. Jole ngimile lawe wami ngicela ungakhokhi isandla Ntombi yami ube free. Asike mangcwabela. Wathi kwanta mana wathi Esaya. Anana. Siyabe silibulela insawo lapha. Kathi mathana ngicela umela lapha for some minutes. When I just hold on. What something? Huh? Something much bigger than your hunger. I'm very civilized, educated person in history.
umgabi uyahlanga kodwa wasifundisa. Awuthokoza. Uhamba naye. Alibanjwa. Alibanjwa izandla. So Ngoba lapha sihamba wonke umuntu. Mina ngikhuluma lo wena uyala wayi. Wayangatsho yena. Wayangatsho. Uyabe lokho ezimayela kakhuluni. Ithwasa ngumuntu. Uthwasa ngumuntu. Nami ngathwasa wena mfana. Tabantu izandla. Ithwasa. Nale lithwasa sinalo la. Inzima lenjimo kiyo but inzima lenjimo kiyo. Ubekezela ube strong wena mfana uyangizwa. Inzima very dangerous. Akula nto engapheli wena mfana. Be strong like a man. Ungafanele amakorekore ahambe sima efu. Yonke into iyadlula mjana yonke into. Iyadlula everything. Iyaguga lapha emhlabeni. Time Wala ngapha kuyaguga. Thola sokuphikisana nawe umnikazi. Wena uyade khona kuphela. ayikho into engapheli. Hlala ubona abantu behambe ngathi yiyo yona le nto le. Yabe ngesela order. Ayisela direction. Lina kungcono mama wenu kungavuka ngomzwangedwa. Uyavibrate nje kuba ukuthi shije. Akufani lathi amadoda. Amadoda kuthi okwendoda kungavuka usiye yuvini udina useGauteng Center nje. So you have to be strong. You see. Mawumuntu. Sabe ngomsobo. Siyaphambili omsebenzi. Bakhala mawujakhile uhamba sikumela. Songa la. Mina ngoba ngulova unashaya. Akula lapha yakhona. Bakhala into enzoyenza lapha nansi. Izoba nani for 1 hour live show. Ikhona indinotho. Ngifuna uhleke usigagele ube right. Ube freelance. Usuthi mawusigagela sumdala kumnandi kanjani. Uyabe ungathi uyethuka kathi kwenzakala. Through entertainment. Through entertainment maestro. Ngeke ungagoqa izandla mfana kithi. Asinqobe ibhuru wakho la. Ngeke umuntu mayelapha ebe free. Ube freelance. Asengahlakeni. Bomama lani maliqoba libe careful. Be careful. Ayikho namba lithatha inamba lifonela abantu. Uze umuntu ongumama uyafona, "Hello baby." Hello. Ukuphi? Isemnyango weKFC. Intombazana ithi yafika emnyango weKFC ithole so. Wena mfana mawushela mina. Shela mina. Ngoba ungashela usuku umfazi ekseni yakubophisa. Ungeza umfazi ukubuza ukuthi ibhuthu ungene kanjani. John Foster Street. Uyaphila mngani wami. Ungabona umuntu efaka iskipa sebhola ngumZimbabwe. Ngoba yisa si cheap. 10 rand, 15 rand. Lapha South Africa iskipa sebhola sigqoka ngama Friday. But it's sportswear. Manje umZimbabwe la ngeMonday Orlando Pirates. Ikhona imochi dressing. Ngoba amaZimbabwe lisishit. It's rubbish. Yes dan lokho. Kunjani mntanami? La ubuya Zim. Ma? Ya. Sibona ngezikhethi zakudala ukuthiwa ngamaTherelina. Abantu mama balahla wena uyadobha nje. Shayele khavela eZimbabwe. Uyazama mntanami akufani. Uyazama ntombiyami. Ungalusi hope uyangizwa? La uzoba muhle ufane nalaba kwelinye ilanga. La uyafuna ukuba nje. Oh right. Khona indoda. Kula ikuphi? Oh isele ndini. Ngiyabonga mntanami. Thank you. Awusidalwanga wadalwa nguNkulunkulu wezwa. Ngiyazi abantu elibabili lemizi. Stay safe mntanami. Bakhala ngiqinisile abantu ababi banezindlu. Laba bahle basemgwaqweni. Bathwele yonke indawo. Bona bethwele amabhegi sobathwele nzima. Ufuna kwenye indawo. Akutesta amapapa Hamba betesta amapapa yonke indawo. Ethembisa udliwisa. Hey bro, udli White Star. Kala next.
Wena ubona ubuhlophe uthi hanophini. Hanophini. Lana madoda lephapha too much. Usukela umuntu ezihambele edrobheni uthi uyamthanda. Abakubo sebekhathele ngaye. Wena uthi uyamthanda. Uyambona nawe umuntu lo lenyawo sasawoma ngokubaleka lemali zabantu. Umuntu uyamzama yena uyasamaya. Ngalo mekahle mntana mthenga umuntu wonke ngempela. Sisi. Hallo. Mana kahle asifune madunudunu. Ngeke lokusimayila kula type yakho. Uthando lule class. Ufuna ukuyafela emzini wami. Ufuna ukuyafela santini? Njani futhi? Ma ungafundanga utholakala khona. Rathi ngicela ungekhona hapo. Wena just don't. Uthakile uhamba sikume manje simele la madoda. Umalume aqala ukukhanya wansi. Fanele ke please. Hey. Ayisini ingasebenzi. Adum dom ya mundu. Kule rasta uyisangoma ngokwazi. Yasingena kancane. Asingena. Awula 10 rand thola mabili. I'm telling you. Ufuna ukuyahleka wena mfana. Awusihime ngubisela awusihime. Angubamba. Ngokureka kanjani na kanti imethu la Uthakuyeke ufuna ni kuye. Ma ufuna kuyeke suka kuye. Mina ngithi ku right lapha ngathi kuyashona. Ngalosuku namntanami ngalosuku. Uyeza. Ungesani mntanami uzakhula uyeza. Yazi baba kwake kuse Nigeria. Ekhanda elikhulu le. Na uvuka uqala ngekhanda kuse. Ungabe nendaba uyeza. Mntanami, hallo. Wabhayisa umama uyezwa. Ebisa umuntu omNigeria baba. Wena waba yirizal. Uzohambela khosi uyezwa. Uyekudla impete soup uyezwa. Bakari mama uchakile uhamba sikume mama. Unisonga la. Usimele lapha Gauteng. Lapha eJohannesburg. Shit izabantwana. Shit izabantu. Yes. Awuyaqoka futhi. Ngiyaqala ukubona umZimbabwe ngathi smart. Smart wena smart. Leyo ibhokile yasoneta iseyi. Kodwa kufana kwapho ungaqokanga mfana wami. Ngiyabonga mfana wami, stay safe. Thank you. God loves you. God loves you. Kanti ngeke malume siyaqala umsebenzi wakho namhlanje. Today's job. Mawuthakile uchaye phansi uhambe. Uye lapha to see ngoba asikume manga. Uzimele ngenkinga zakho. Zokuswela irent and etc. Ngoba abanye vele libalekela uMastandi. uMastandi akabalekelwa abantwana bami. Uyakhuluma naye. Ngitshela ukuthi baba, omama nginalutho. uMastandi amamkoloda akalali. Hayi. Lokho ufika ngo12 usekhona. Ngicela nivale kulabo madoda asebenzeni. Baba ngicela ungene phakathi wena. Leskipa sabafazi. Umfazi ulele wena ubaleka leskipa. Lapha sebenza fana ngathi bakhona ingane ingenzela iphepha eyi1. Big one. Kama ungumthongo umama umele phambili ube safe. Ngoba bani setho babe ababakhangi usezwe ngathi kule hamura ngapha emuva. Kanti umuntu usebhalansi. Babe 100. Selithindele. Oh aso 50 le. Uzokunika phuthu ungabi noma nomunye umuntu bayenza imali. Engabonanga kahle mngani wami. Uphi lo nika imali la? Yimi lo. Ngiyabonga ba. Ngizona mfana. Uphi lo phuthu? If u2 rand sefa. La mfana. Senza ngari bunga kuna tena mas. Ndogo sadaya ndisi sana mtani. Kaya ngereke ni sata. Sisa wena mina la.
ungathemba amadoda ufaka isiketi leso uyezwa kuphela ngqi rathi ke magarama malume sangena emsebenzini sengena phambili bangarama nginama-DVD amabili different ngine-album ka-2013 nibe ne-DVD ka-2014 i-20 rand mawuthatha liyi-1 30 rand mawuthathe mabili mona nayi siyacreate amathuba omsebenzi umntwana kakaqedi nesikolo usesebenze ebhenki ungondabani bonongatshontshwe ebhasini uyisasibeki tshanatuntu ube simanje oba smart bekubhuti uyazi ama-South African mina ngiya-respect asimanje ngeke uthole um-South African angcolile bheka gqoke simple South African bheka bheka South African uma usubheka umzimbabwe ongagqoka i-casual namabhaka bantu bakithi ababuya eZimbabwe iviscosi ngeyanini sibani uMandela ebekumejele 94 wawusejele zama ukuyiphatha kahle please usegoli la South African wena ngum-South African kodwa ukuthi uyahlupheka iyembe leyaso yakho ibrugwaso lakho okwakho istatu ngeke ube smart phezulu phansi ugqoka ishini sambe ngomsebenzi siyaphambili omsebenzi fana kathi ubasebenze-ke sisebenzela abantu babhatalile icala liselekithi bangalami nginama-startup engiwanikeze i-MTN wonke they are registered now sitshela umgabe lokho kumethwa nasendubule ngebe ngimtshele ukuthi kumethwa sabona ntombi kwenzakalani ke manje lapha sipromote i-CLC SIM cards. so isikipha lezi abantu baphiwa for free Yebo. mayenzeni If ethatha iSIM card kaSelsi no 30 rand per time. Ukhokha 30 rand imali ethatha. isiphi i-startup pack i-startup isikhaftini lezi inde Sihamba wonke. unikwe siskipa lesikhaftini Yebo. ungathi yebo phela kusondoda yakho lokuthi yebo kungapheli bangani bami bathi i-mega bonus i-CLC mawusebenzisa i-CLC kule 30 rand la so uyathenga i-startup pack se-30 rand uthola i-t-shirt for free nesikhaftini for free lesibi angithi kunjalo mawusebenzisa i-CLC nayo i-startup pack i-30 rand ofuna i-sim card ngoba amazimbabwe lisirabishi amazimbabwe niyapaphathuma amanye amazimbabwe selitwetwa lapha egoli liyazazi ingoma zala uthola umzimbabwe phambili amandla ezimbabwe amandla impuphu le ma-South African umzimbabwe ngakumotshela tshaya ngiyaripota police station bayabhala i-statement babethi IT uphume banenga nje wabakala ma-document kill the bastard yaphila nduna Samira nangu umuntu maybe la ungalala ukhwehlela namhlanje olala umuntu kunjani namfana ususuthi inhloko manje amberenkini amazulu lilenkani phela umzulu ngamnyathela uthi sorry kanjani wena unginyathela thina banjalo singamakwerekwere singamandebele live original from Kobulawayo amandebele lamazulu into one thina singabakamzilikazi wona ngabakashaka umzilikazi wabalekela ushaka wasizalele shitini ngale base sibuya lapha sebefuna amaphepha lama boys asiwasabi singahlangana nabo bethi bafuna amaphepha stophaleni iphepha sibanikeze ansomuntu kadokotela wami bephethe amaphepha uyangizwa wena mfana
Sabe ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Uyazi bakani bani nginenkinga. What's your problem? Solo bengiseThekwini. UbuseThekwini. Abafazi beThekwini abasakhethele. Sebegezela phandle kuma-page. Kuma-pitch omunye umama begeza nengane yakhe ne-6 years. 6 years old. Umama lona wafika wakhumula impahla wajikela ngale. Right. Wakhumula konke wajikela ngale. Exactly. Wasale nguye. Esenguye lapha ingane yathi mama ngicela ukubuza. Uza mntanami. Ngathi mama vele yini le? Umama lona wathi futhi kwena ngane. Kawuhloniphi hambe emuva. Umama lona wabekhotha begeza. Okuyingane wathi awu mama kwangilandela. useThekwini laphaya. Bakani bami ngizohlala ngikhala. Ukhala ngani? Last week bengitravela. Ubutravel. Province to province. Region to region. Uyazi lana eSouth Africa sendiscover one thing. What? Abafazi balapha eGoli abanamadoda straight. Amadoda abanele. Imizi yachabalala. Hayi mkhulu. Omama beGoli siyacela. Omama bomzansi siyacela. Omama libotshintsha istyle. Libotshintsha istyle Hayi kodwa bomama. istyle sika 2005. Right. Lokuchanga ngaso baba. Uyabaneka kuba. Libotshintsha istyle njengabafazi beMozambique. Amaphutukezi eMozambique. Amaphutukezi atshintsha istyle every hour. Umphutukezi wabengathi kumele thi. Engathi kumele thi. Engathi ubaleka nawe. Wena ubabe ulokulandela. Imzambique leya. Sabe ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Yebhuti, ngicela ufake unyawo phansi. Kanti amaZimbabwe njani? Kade amaZimbabwe njani? This is rubbish. Malifika lapha eGoli selenze ngathi lama-rights. Zawasa ama-rights. Wena wabuye ugibela ingwenya usiza la. Bazaba-right engwenya uphezulu. NangeChristmas awuyanga emakhaya. Wesaba. Ngoba ingwenya ngeke uyigibele kabili. Hey. Uzayitholile stress ingene nawe emanzini. Kube nzima kabi. Ngoba amaZimbabwe liyaphophotha. This is rubbish. Igoli lihlala liyi-30 ku-one room lapha eyipi. Yeah. Lisera ngamakhetheni. Shitisa abantu. Njalo amakhetheni akukhiwa. Uthini? Akukhiwa amakhetheni. Emakhethenini kuyakhiwa. Akukhiwa manje. Kuyakhiwa ma. Akhiya njani? Ngama-pex. Pex lo. Kodwa maZimbabwe bantu bami nilithandela into eyi-one. MaZimbabwe nithandela into Hayi yakho. bantu bami nifundile. Njalo ni-focus. Wena umZimbabwe mayahamba estradeni uyambona. Kari lakusasa. Ufocus. Ufundile. Mayahamba lapha estradeni. Uyabona? Ufocus. Mayesiyale. Engabona amaphoyisa abambili. Tshintsha indlela. UmZimbabwe lo. AmaZimbabwe kawafani nani ma-South Africans. Yebo. Nina ma-South Africans niyalala emateksini. Ngoba nidla amakhanda enkulu. UmZimbabwe kalala eteksini. Ufocus. Ne-roadblock uyibona 3 kilometers away. Uzothi u-taxi driver short left. Sambe ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Kahle bantu bami njengoba liyazi ukuthi amaZimbabwe siyi-4 million Lapha eSouth lapha Africa. eSouth Africa kodwa badlule ebhoda bayi-600. Ukuthi lawo lapha eSouth Africa uzozama impilo. Something. Sambe ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Ngicela ukhiphe izandla ngapha ngiyabona. Ngicela izandla ngapha ya khipha izandla ube right. Ube yi-freelancer. Angifuni umuntu obamba igiyani. Ngicela uyeke ihlale ku-position bazoyishifta abafana. Iyenzani mntanami? Iya-vibrator. Ithini? Ithi shi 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 shi. Isevisi mntanami isevisi. Service. Service nje clean. Uyangizwa mntanami? Right bantu bami lapha nibuka amakorekore live. From Zimbabwe Sea. From Zimbabwe Sea bangani bami. Ngicela ume lapho nje ube free. Ube yi-freelancer. Enye into ngicela kini before ngiqala ishow. Ngicela ma umuntu ongumama umele phambili ube safe. Ngoba balisetho baba ngapha. Ababa bagangi. Usezwe ngathi kule hamura ngapha emuva. Kathi umuntu usebhalansile. Kathi umuntu usebhalansile. Sala kunasithini ngoba nathi siyabe sifuna bela. Yeah, siyabe sifuna Ukhipha yena kungene thina. So ngicela bathu bama umuntu ongumama umele phambili ube safe. Omalume seqala ishow. Ngicela ungene sisi ngicela uzendlebeni mntanami. Bawungekho lapho uthi ayishoba sakwami. Phela bathu siyakhona siyabona. Dalvula mama sikhona ke la. Wow. Ngicela nje ma ungumama ube phambili ube precise. Ngicela ulalalela into esitshoyo. Ngicela ungene mama sa. Phela ma belisetsha basetsha nje. Bangalam lapha ngizoshoot live. I-live video le. Shoot uzozibona nawe ngokuya kwesikhathi. Awathi kulabanye abantu abahlanyayo. Ungathi yes, senza ukuthi isilungu yasazi ungasazi. Yes. Yes. Angutani ngiyakuhlonipha kwamda. Uthani kungilandini. Yabona bonke labantu bamile yini? Hamba driver lapho driver khona Saturday. Akujive athi umutsha la. Abanye omama baklina ugcwele istrad. Lenyawo sesawoma ngokubaleka nemali zabantu.
eGoli sinamazulu amabili Right. sine-Hong Kong yomzulu Ehe. ne-original yomzulu ubahlukanisa kanjani uyabona i-Hong Kong yomzulu Right. ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba Ehe. le yi-original original Zulu from enguzi Right. ungathi sakubona baba